Ame ngithenga camera uzongenzela lo 30 labo 10 20. Ucokhuluma kakhulu. Yeah, ngithini ngisho anything. Yeah. Ngiyangeza singaqala siyarola. Singaqala. Sanibingelela nonke lapho emakhaya. Thank you so much for tuning in. I'm your host ST Dlamini. Siyabonga kakhulu bafowethu for taking your time ukuthi nizoba nathi la kule ndawo. And yes, igama lami njengoba sengishilo ST wakaDlamini. Sekuyinqubo yethu kulakela ukuthi before we even start the show we acknowledge ubukhona bukaNkulunkulu since i-show yethu ingeyamakholwa. So siyabonga kakhulu bazalwane for joining us. Yes, you can pray along with us ulapho ekhaya. Yes, Father, in the name of Jesus Christ, we thank you. In the name of Jesus, we give you honor. We glorify your name. Oh God, we lift your name on higher. Uphakeme uNkulunkulu. In the name of Jesus Christ, have your way, oh God, we will pray. Oh God, even in this discussion, in this, oh God, chat, we pray. In the mighty name of Ukuthi Jesus ufezekise Christ. wakho umsebenzi. Wonderful In the God, name of ucebo Jesus lakho. Christ, siyabonga Nkosi, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Thank you, Lord. wonderful Father. Amen. Siyabonga bafowethu, siyabonga kakhulu. Nginobhuti la. Yes, sibeka sixhumana nje efonini. Size sabonana la naye namhlanje. Umfoka Ngobese. Yebo baba. Right. Awusho khona impela. Yaphila mfowethu, mqongebe. Kusho njalo mqongebe ne. Uyaphila my brother? Ngiyaphila, ngiyaphila. Ngiyaphila kakhulu mfowethu. Ngiyakhumbula ukuthi wangithinta kulo nyaka, I think early this year. Saxhumana. Mhlawumbe nje aqala nginikeze leli thuba mfowethu kubantu abaqala ukukubona. Okay, hayi igama uqiniso isibongo Ngobese. Ise Abanye bangazi ngama title amaningi, abanye bangazi umfundisi, abanye bangazi ngomprofeti, abanye bangazi nje ngobrother uqiniso, abanye bathi indoda yeqiniso ngenxa yezinto ke ezenzalile ngesikhathi ngikhula, abanye uNkulunkulu wangisebenzisa ukuthi besizakale. Ya, masuthi esikoleni ke benguqiniso nje. Bekwenzakalani yini le bebe ebeyenzakala bese beku classify kanjalo? Well, ngathini, i-journey yami ngahlahle ngathola ukuphila ngesikhathi ngithola insindiso. Without insindiso bengenakuphila, so ngase ngiyayiphila ke insindiso in such ukuthi kunabantu njengamanje abakholwa because ngizothi ngishumayelile kubona, abanye bebegula, ngathandaza uNkulunkulu wabasiza, nanokuthi ke ngike ngathola i-platform kade nangathi kade ngoba namanje ikhona i-ministry Movement of Faith, whereby i-prophetic ibisebenza ke. Okay. Okay. So esikoleni like vele ubumzana nakhona bulishumayela ivangeli. Yes, ngasindiswa ngo-2009. So nje from school nganginabo 13, from school bese ngiphila impilo yokukholwa, although ngike ngaba ne-challenge because umama wami bekayisangoma. Yeah, so i-background kanjalo nje, i-background I see. kanjalo, yes. No, my brother, usibhalelile lana, yeah, after i episode, I think after episode kanye kamama mama noMathamsanqa, khumbula kahle, yes, after episode kamama noMathamsanqa la sasikhuluma khona about i education versus talents. Kutheni kunabantwana othola ukuthi ba gifted in the area of ukuba nama talents, Nama-talent, yes. abanye uthola ukuthi akakho gifted kwi area ye education, Education, yes. abanye ba gifted kwi education, abakho gifted kuma talent. Uyakuthinta kanjani? Ngesikhathi ngilalela kwaba khona lokhu ukuthi ngibuke mina ngoba i-story sami sithi masibe ngoba kade ngisho eqanthi impilo yami kahle kahle ngiqala ukuthola impilo ngokuthi ngikholwe, ngingakakholwa there was no hope. Into yenza ukuthi ngibe ngenalo ithemba ke ke ukufunda nokubhala bengakwazi, kodwa ke ukukhuluma, ukunderstand yonke into bengi understand. Ngathi mangabe ngisesikoleni makufanele lokho kula engqondweni yami ngifake phansi, bekuthola kuwumqansa, bekuthola kuwumqansa in such a way ukuthi bekunaba izingane esikoleni ebengizenza ukuthi zi understand into efundiswa uthisha. Mase yobhala ama test zibhale ipass, ngithi mina ngizofela ngenxa yokuthi hayi ngoba nakho kungekho engqondweni nami, kukhona engqondweni nami, kodwa ukuthi ngifake phansi, ngikhiphe into esengqondweni yami ngibhale phansi, lokho bengenayo ability yakho. Okay, so ngesikhathi ngisesesikoleni ke awulise ukuthi bekunalokho ukuthi mhlambe khona into e-wrong eyinkinga kumina, noma mhlambe nami ngize ngithi isikhathi angifuni uba ngikhumbula bekukhona ikhadi la khona whereby I will not sleep trying to figure out ukuthi yini le abanye abantu abakwazi ukuyenza, mina engihlulekayo ukuyenza. And ngathola kube ngathi ngoba uma ngibuza ama letters, I would tell ukuthi okay, u A lo bani, but mase kufanele ngakhe i sentence thothi akwenzeki. Akwenzeki and kungathi into engayifunda sami ngiqale phansi ngifundiswe. And nalaba bekhona eduzami bethe bayazama ukuthi bangifundise, ingangeni yona kuphela, ingangeni, kodwa ezinye izinto I'm fine, kwenzeka kahle ne-understanding. Ma kwenziwa amathi ama-unprepared speech, ngiyowenza lokho-ke, nokuthi mabe into mabe ungichazele into, akufanele ukuthi ungichazele into isikhathi eside, ngiyibamba kalula. And then, yeah, ngesikhathi kwenzeka kanjalo-ke, ngoba benginamaphupho. I ended up saying ukuthi, you know what, ngoku-understand ukuthi i-society yase-South Africa nje will say ukuthi mangabe ungafundanga nawo matric ke, there is no future for you, uzoba usikhotheni. Nabantu basemakhaya vele banalo mentality le ukuthi ingane kumele ihambe iyofunda, mangabe ingafundile alikho ikusasa, of which uma ubuka i-reality ye-society yethu nayo isho njalo futhi. So for me, because of that, ngabona ngibona isimo ma angaphansi kwaso, because one of the things that I wanted to do was to ukuthi umndeni wami uphile impilo engcono, and then ukubona ukuthi okay, lento engangenza ukuthi ngiphile impilo engcono ukuthi ngifike lapho engifuna ukufela khona, iyona into engakwazi ukuyenza. Kufana nokuphatha okhiye esandleni sakho kodwa ungakwazi ukubasebenzisa ngoba ingqondo ikhona, but Yeah, true. I wouldn't say ukuthi ayisebenzi, but angikwazi ukuyenza ukuthi abantu beyibone ukuthi iyasebenza. So that was my experience. So because of it, I've tempted to commit suicide ngenxa yokuthi ngiyabona ukuthi okay, as much as ngifisa, nginawo amaphupho, ngikwazi ukwenza, because the worst pain that I felt, engasho ubuhlungu ngabuzwa, whereby uzofike uthisha afundise, understand, abuze imibuzo eklasini, you'll be able to answer, uphendule kube kalula, uphendule kube lula futhi uze ukuthi lento efundisayo ayikho into enzima, the understanding. Kodwa manje mase kufanele uyobhala, you are not able ukuthi lento ekhona engqondweni yakho uyikhiphe phansi ephepheni, kuba inkinga. So it was a torture that I have to literally ngilokhu ngiphinda ngiyiphila ngiyiphila, because by nature angisuye umuntu othanda uku-give up, angisuye umuntu othanda uku-give up. As a result khona ngingakwazi ukufunda, ngihambile ngaze ngagcina kwa grade 10, u-grade 11 ngenze ngubali kwathi ngigcina kwa grade 10, and then uma sekuya la phambili bese kuba nzima kakhulu ngoba because of i-level of stress ngaze ngadevelopa lento abayibiza i-jaw dislocation. I-jaw dislocation is whereby mangabe uzamula umlomo wakho uzostuck. So from lokho ngabona ukuthi okay, I'm putting much pressure to myself, and then at the same time ekhaya kumele ngihambe ngizame ukuthi kube khona isinkwa, because lo engiyele lapha esikoleni ngiyakubona ukuthi it is something engijaha kodwa ngenze ngiyifice. Okay, ngithena ke mangabe ngiphuma esikoleni ngahamba afike ngasebenza e-King Shaka Airport as a cleaner. So one of the days kwaba khona kwakune meeting nje abasebenzi bonke, so onama cleaner abizwa khona, usisi owayesiphethe zama cleaner. So lo sisi lona ke ukukhuluma isiNgisi kwaba kwakuyinkinga ke satshe ukuthi wabalekela ukupresent ama issues asibhekana nawo sama cleaner, noma ukuthi thina sifisa ukuthi indawo clean ibe kanjani. So mina ngavolunteer ke, ngisathi ngivolunteer bangivumela, wangivumela, and then ngakhuluma, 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 ngakhuluma. Ngathi mangiqeda, ngithe mangiqeda ukukhuluma lapho, yaphela i-meeting lapha e-King Shaka Airport khona, Airways, ama companies amaningi nje lapha. And then ama managers mangaphosisa ayo 5 that called me, angibizele lentuzane office layo yokuqala. Mangibiza office layo, yangibuza qualification ukuthi ngifunde kiphi university, on to find ukuthi anginayo ngisho ulentuzane umatric. And then it was an opportunity that I was able to create, but it was an opportunity futhi engakwazi ukuthi ngilenze lingilahlekele ngalokho. Okay, ngesikhathi enza kanjalo kwaba khona-ke umlungu oyedwa, uGaren Lloyd ya, naye ungamanye amalotuzana ama-managers akhona lapha. Wangibiza e-ofisini lakho, hlala nami phansi. Mahlala nami phansi, sakhuluma, ngamxoxela nje i-history yami. Ngathi uma bengichazela, washo ukuthi okay, for him ngendlela mangabe ngizwa ngikhuluma uyacabanga ukuthi kungenzeka kube i-dyslexia. And then for me it was my first time ngizwa naleyo term i-dyslexia. Okay, achaze ukuthi i-dyslexia, abanye babo abantu aba-dyslexic Afanele mabe but uthi incwadi uzoyibhekisa ezansi so uza understand ama letters. Omunye uthothi uzoba good in numbers. Kunentuzana kunendlela eziningi aba operate ngayo. Uma ukuthi udiscover usemncane, ikhona indlela ukuthi ukwazi ukufundiseka, but uma ngabe usukhulile, into ophila nayo nje like ebayinye that you have to live with. And then osho ukuthi kunomzala wakho kanje, so wathi ke as much as na engekho engenayo ilungelo lokuthi angidiagnose, but ngoba sikhuluma nje naye, into ayidiscover ukuthi this might be the problem, ngaba inkinga le. Ish. So and then from there ngase ngiba nalesi sithombe lesi ukuthi okay, ngiyakhumbula nasesikoleni, as much as for me I was able to say ukuthi okay, into engiyisesikoleni ukuthi I know ukuthi ngizothola i-platform ukuthi ngithandaze and then ngama break khona abantu ababenefita ngoba khona esikoleni kept me going to school. But I also remember khona nabanye futhi esikoleni engibakhumbulayo bebefunda esikoleni, ubothi lo muntu uyimisela kuya phambili, kodwa manje ngoba akwenzeki, they ended up leaving school, abe ended up benze ezinye izinto. Okay, so from ngesikhathi ngikhuluma naye, ngase ngiba nale idea ukuthi, you know what, if I could be able to create a platform whereby abantu that are able to ukuthi ba diagnose ukuthi okay, lo muntu unesimo esikanje and then isekulisha kanjani, to bring them closer ku-environment engiphuma kuyona, whereby these things affect abantu abakhona, kodwa abantu that are trained to deal with abafinyeleli khona. So that was the idea ngaleso sikhathi-ke. And then ngasuka lapho-ke, ngivashela umngane wami eLamonti, kunemsakazi lapha eLamonti, sengikhohlwe igama lakhe, elokishini eLamonti. Hayi, elokishini, emall yakhona. Umsakazo we-radio? I-radio. So ngakhuluma noMrs ke lapha, sengamkhohlwa nje uma ngikhuluma naye, and then wangibiza for interview and then nga presenta, ngayichaza, ngabathola abazali abambalwa that abangifonela back ukuthi besho ukuthi okay, ingane zabo kanje kanje. Now the problem, okay, sengibatholile, okay, sengibona inhlolovo yami, sengiyabona ukuthi okay, bakhona abantu aba affected by this thing, but now ngifika nani, any solution for them, yini engabasiza noma yini ezoba usizo ukubona ezoba isombululo sale nkinga? Because okay, I have discovered ukuthi ikhona inkinga kanje, and as a result mangabe ubuka indlela abantu njengamanje ingane ezisibalela ngayo isikole, as much as kungazona zonke, kodwa kulabo kulo 100% obaleka isikole, kunamhlambe ngizothini, u20% ongabaleka ngoba nakho uthanda ukubaleka. It is because isikole is not a good place for them, because babona ukuthi ababelong. Because ngizoxoxela nje, like ngesikhathi ade ngiyithandazela, ngithi okay, Nkosi, this is what I want to do. I believe ukuthi where there is you've made me to see a problem, I could also be a solution. Ngesikhathi ngithandazela and then uNkulunkulu useyangikhumbuza on my way back, ngesikhathi ngisakhula, ukuthi umamami for ubeka aware ukuthi kunento kanje. Ngesikhathi aware, into ayenza, he tried ukuthi ahambe ongifaka esikoleni lapha eMandeni khona, isikole sabantu abakhubazekile ngomqondo, ongifaka khona. Now the thing is, uthatha umuntu onjengami uyomfaka kulesikole esikanjalo, angeke aze afithe vele, because not ukuthi ingqondo yami inenkinga. Yeah, ngathi u-disturbed, yeah. Disturb mawulapha vele usufana mina, deep down in my heart ngizofeel ngathi ngilahliwe vele. Banandaba. And then the picture kwazi ukuthi okay, umzali wami ucanthi ngiyahlanya ekhanda. Lokho kwenza akukusizi, kodwa kwenza into zibe worse. But at the same time that was a solution umama wami oyengafika naso sikhathi. Ngomusa, ngingasho ukuthi ngomusa, yeah, but ngizomuthi ngomusa kaNkulunkulu, ngaleso sikhathi kwaba khona incident eyenzeka, although it was not good incident, whereby isikole lesasasha. Ngokusha kwesikole ke, they were not able ukuthi baqhubeke ne-process ukuthi ngihambe ngiye khona esikoleni. I continue esikoleni ke ngenxa yokuthi ke ngiyathanda ukwenza into. And then uma wami ngathi mase ngidiscover sihlukana nase ngithe ukukhula kakhulu ukuthi wena ubebona indlela eyenza ngayo etshenthi into esi-right, because uma besho yena ukuthi ngesikhathi ngizalwa, ngazalwa ngenyanga 6, so ngibathini, premature. Ngesikhathi ngizalwa, odokotela bakunezinto ababeyibalile bethi ngenza ngingakwazi ukuzenza, babe bathi ngenza ngakwazi ukuzenza ke. And then nayo le ukufunda ke nokuhamba, ubukhamba, ngihamba ngineminyaka 5. So like ukuwalk? Ukuhamba hamba, it took me 5 years. Ha. Yeah, ukuthi ngikwazi ukuhamba ke, yeah, but by the grace of God ngakwazi ukuhamba. So yena ke beka itshe yonke into isi right ke, zo discover when wrong into. And then i challenge engibe nayo esikoleni eNonhlevu lapho ade ngifunda khona, ukuthi abothisha bengithi uma ngiba present, ngoba ngathi sengiphumile singaphindela khona, so ngiyochaza, uthisha engafika ngakhuluma nawe wathi Akukwazi ukuthi ngikwazi ukukhuluma isiNgisi ngendlela ngikwazi ukukhuluma isiNgisi ngayo, ngikwazi ukuchaza futhi uthisha uma ngifundisa the understanding. Emva kwalokho ngizothi angikwazi ukufunda, like and for me ngabona ukuthi okay, then kufanele kube khona uline ukuthi angikwazi ukufunda, that does not mean I do not understand. That does not mean ukuthi ulimi lami lunzima ukukhuluma isiNgisi, ngoba njengamanje ukubhala angikwazi, ukufunda angikwazi, but if you ask me to interpret for, akhona ama-video like abafundisi ba-interpretela inside ukuthi ngoba ngisuka elentuzeni, ngisuka eMpangeni, ngize la kade ngila nanti igama seliyangilibala, eBallito. Kade ngiseBallito. Into engenze ngifike lapha, it is because ngithe mabe ngi-interpretela omunye umfundisi and then waba impressed ukuthi yena bakhona abantu aba-interpretayo, kodwa-ke akekho umuntu o-interpreter okwambona o-interpreter njengami, I would say wabeka kanjalo. So ngaleyo ndlela-ke la uma ngabe senkonzweni ngihamba naye, nokuthi ngize ngibelana nje, I will say ukuthi uyena o-provide ama-means ukuthi ngize ngibelana, kade kufona ngefoni yakhe. So yeah, I would say ukuthi lo line lo udinga ukuthi uba clear ukuthi kwesinye isikhathi umuntu uyaye ebe ne-challenge kwenye into, hayi ngoba nakuthi mhlambe uyislima ngoba nakhe ngazi, kodwa it is because u-challenge kuleyo nto leyo. Mase kuthi kulabantu laba that I would say aba challenge in the same way, I would say to them ukuthi ungenzeka mhlawumbe ukuthi uyakubona ukuthi kuyi-challenge, labantu abaseduze zakho abaku-understand, kodwa kusho ukuthi lokho-ke you should give up on your dreams. Nami I will say ukuthi there is one thing I learned, ukuthi kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyayenza ukuthi ube nenkinga wena so that you'll overcome the problem, masuba i-solution nakwabanye abantu futhi. Wena bekwenzakalani kuwena? Uyifundile into eklasini, wa-understand, but manje problem usakwazi ukuyidlulisela to ephepheni. Yini ebeyiyenzakala ukuthi kungenzeki lokho? Okay, I would say ukuthi ama letters ngiyawabona, nokuthi ukufunda kahle kahle, I would say ukufunda totally angikwazi, but umuntu uma besikhuluma nje kanje, I'm able to understand, and then for some reason ingqondo yami is able to go an extra mile. Masikhuluma into, the understanding, kulula ukuthi understand izinto no matter noma kuthiwa isona siphi isifundo, bekulula because ngiyacabanga uma uthi mhlawumbe kwabo basesikoleni ubone lezi ngathi esikoleni uzube namahloni, okay, usibani bani uzophakamisa aphendule futhi i-answer yakhe right. Ngiyacabanga futhi ngoba sila mhlawumbe ukhona uzomkhumbuza, yazi usibani bani njalo uma esikoleni bephakamisa, kodwa uma ngabe kubhala ubefeyila, kodwa ubehlale nama-answers futhi e-right, aze asume phambili kube yena onenzela iy'bonelo ezenza umqondo nawe ukuthi uma ngabe esho into yena uyi-understande kangcono. Yeah, true. So that is my story ke. It is ngathi the understanding was there, kodwa ukuthi into ngiyifunde phansi, I have bekumele ukuthi kube khona umuntu ozongifundela into ukuthi ngi-understand, ukuthi ngiyazi mase ifundile, mase ngiyayazi, and then emva kwalokho ihlale kumina. Ibig-relate kanjani yona lento phakathi kwakho ney'ngane ke? Ububa njani nje phakathi kwey'ngane? Okay, I will say first bengilo umuntu lo oyivalelayo, ngaqala kwaba lo muntu oyivalelayo, but until I was exposed to ukholwa, and then kwase kuba khona ama asewa ama spiritual gift, because I remember ukuthi ngithe mase ngikholwa kube kuhlale kunama crowd yengane la ngikhona, because there's this thing ebengivamise ukuyenza ukuthi okay, I will be able to tell ukuthi okay, I can tell ukuthi uphupheni, into kanjalo, and so kwasuba impilo yami ukuthi okay, ngangikwenza because wangenza ngifeel ukuthi as much as bekwazi ukufunda, but for me I'm able to read them up ngibabuka. So for me that became it became ngathini, lento le yavala lento le, because ngalesikhathi ngingaka discover bengihlalela ngedwa lapha ekhoneni. I will be, yeah, noma othisha befundisa bengiphakamisa kanjalo, kodwa ke and angingenamngani kahle kahle, bengilonto le, and then nokucasuka futhi, ucasuka kalula ke. Nokucasuka, ucasuka kalula in such a ukuthi I spend most of my time ngisho nasekhaya bengihamba ethi mhlawumbe ngizohambela ngiyihlalela ehlathini. Bengithanda kakhulu ukuhlala ngaphansi kwehlahla, ngihlalele khona lapho because I'll feel ukuthi okay, angifani nalabantu laba in one way ngenxa yalesimo lesi. So and then it create lo leyo nto leyo anger ke. Ingakho ngesikhathi ade ngisend i-voice note ngishilo ukuthi one of the thing engicabanga ukuthi inomthela omumbi kubantu, ingane, especially abafana, umfana makhona into emhlupha angakwazi ukuyikhuluma. Uthola ukuthi omunye wabo, abanye babo bazophuma out there athi kuyilungelo lami ukuthi nami fanele ngiyiphilise, abambe inkunzi. Mayibamba inkunzi futhi ke ahlukumeze nabantu in a bad way khona ukuthi umuntu mayibamba inkunzi uzofika athathe into engakwenza ukuthi, kodwa bona they always make sure ukuthi because of the anger and the pain they have in their heart, they must make sure that they torture, they torture, because lento le yenza ukuthi ke abantu abakhona eseduze kwakho ke you become their enemy because for ngokungazi kwabo bayakutorturisha, because ngikhumbula nje into that I have to deal with on my daily basis ukuthi uthisha athi awufuni ukufunda, khona lamagama ayisho bathi uyisidomu. The pain that used to ebengivamise ukubuza, because it is not as if like angifuni ukufunda, but I'm trying, but I'm also failing. Futhi uma ngabe ngiza kuyena ngikhulu, although ngakhuluma sengiphumile esikoleni, but aka understand, aba understand, aba understand. Ngiyakhumbula kodwa ngisekwi primary level yami ukhona uthisha owangibuza wathi, "Ngobese, ngeke awukwazi uhlakanipha nje, mase uyafela kwenzakalani?" But I was not brave enough ukuthi ngimtshele nansi inkinga yami because I was ashamed ukuthi that was the only teacher engathi uyena ke owaba nendaba. Angisho ukuthi othisha about there abanendaba, kodwa ke they tend ukuthi bathi ena samba nabahambayo ngenxa yokuthi banale understanding ukuthi mhlawumbe ayingane ayifuni ukufunda. Yes, zikhona engafuni ukufunda, kodwa akuzona zonke. Zonke, yes. Yes. So my brother, ungitshele ke, ziyenzeka zonke lezo zinto lezo ke, iyak-affecta le nto, indlela ek-affecta ngayo. Umzali ethini ke ekhaya uma kwenzakala yonke le nto leyo, ukuthi kuthiwa kukhona ukubamba esikoleni the way okumele kwenzeke ngakhona? I will say ukuthi umamami, although ubeka khona because naye ke spiritual issue, I will say she was challenged ey'nganeni zakhe. I will say zonke she is not there 100%, so kunezinye izinto awayinaka. I will say for her, ngesikhathi ezengisa lapha esikoleni, I think from that wa give up, I'll put it like that. So besiphila nje impilo nje kanjalo, ngoba I will say ukuthi ikhathi eziningi ngoba uma kami besambe sihlala nasambe sihlala emqashweni, so because of that it was not much attention eyayi or that was into it. So I'll put it like that, yeah. Mfethu, ngiyazi ukuthi lento iba buhlungu, mhlawumbe ukuthi ingaba buhlungu kanjani. Wonke umuntu mayikhulu ukhula enalo iphupho ukuthi ufisa ukuba yini, zonke lezi zinto. So makugcina wena kwenzeka ngaleyo ndlela, waba nayo enye option ukuthi since mangiba challenged kule area le, so nansi into engizoyenza manje ukuze ngiqhubeke nempilo? I'll say ngesikhathi ngiphenduka, ngoba ngasindisela e-CFCI Covenant. Ngesikhathi ngiphenduka Covenant, ngafunda ukudecorate, ukufaka indwangu. Ngafunda ukufaka indwangu and then, yeah, ngathi mase ngifunda ukufaka indwangu ngenza lokho, and then I also discover ukuthi ngine talent when it come to ukukhuluma, so ngahaya inkondlo, ngahaya inkondlo. And then kodwa angingenzelanga lutho, I will say, but into efike yaba nomudla kumina ile ukuthi ngathi mangabe ngihlala, the more ngililangazelela izwi laNkulunkulu, it was like deep, like it was something ngathi into ekade ivele ikhona phakathi enhliziyweni yami. So mangabe ngima ngifundisa ngalo, it make more sense, and then nabantu abaningi iBhayibheli lenza umqondo. As a result nje, umfundisi uJohn Pillay baze bangi-ordaina as umfundisi bona, futhi abaze bangishadisa futhi bangi-ordaina as umfundisi, not because ngiye e-Bible school, but because ngathi uma bengichazise kanje kanje kanje, kodwa ebona ukushisekela kwami nendlela izinto uNkulunkulu uma bengifundisa izwi lenkosi ukuthi kwenza umqondo, at the same time futhi amandla ayabonakala, like izinto ziyenze, ngoba khona ukuthi umuntu abe ne-information ezikaNkulunkulu alifundise ukuthi lo muntu understanding yakhe ke ufundisa ngamagrama amakhulu na understanding, kodwa ke there is no power behind it le akukhombisa ukuthi kahle kahle ke the honor of the word of God usuke sekhona ngaleso sikhathi. So uNkulunkulu angenza leyo grace ukuthi ngithi mangilifundisa lenza umqondo, at the same time if however there is anyone that is sick, lifike limthinte by just trying ukuthi sithi dig deep and make understanding. And then I've also discovered ukuthi amavesi ubaze, ngoba one of the challenge engaba nayo, umfundisi ongibuye umfundisi, ngiyakuzwa ukuthi awukwazi ukufunda, but how come ukuthi amavesi wazi kanje? And then ngase ngiba nale concept ukuthi whenever when you desire to know the word of God, that is the Holy Spirit okwazi ukuvula amehlo ukuthi ukwazi ukul understand. And ngoba ngikhumbula ngaze ngathola khona enye audio Bible ekade nginayo, yayi sponsored by Sanlam, ngayinikwa khona ama missionaries. So bengivama ukulalela kulona, but at the same time ngabe ukulalela kube khona nembono futhi ukuthi na ngizothi mangabe ngikade umfundisi ade fundisa into, when I close my eyes, sengihleli ngedwa, sengimeditate, I will be able to be taken ukuthi ngibone the scenario ukuthi yenzeke kanje, yenzeke kanje, siyenze kanje. So for me, uma ngabe ngimi phambi kwabantu ngishumayela, I'll be taking that scenario engiyibonile, mase ngiyayithatha ngiyenza ngendlela engiyibone ngayo. So it will make more sense to people and it convicted abantu abaningi baze balento bakholwa. So I would say So, for me, ukukholwa, it gave me, ngiyaxolisa, ukukholwa, it gave me a purpose. No problem, yeah. Ngisathi ngifuna uku-confirm uthi wena you can't read? Yes. Like kwenzakalani uma ufunda, noma awu understand, noma awuboni kahle uma uthi uyafunda? Before, there was this pressure ke, because ukuthi uma bengifunda, uthi uma bekubeka into ukuthi ngifunde la ngizojuluka, like ngilentizana ube khona lokhu, kodwa njengamanje akunalutho. I can see ama letters kanje ngoba ngisho ukuthi okay, uthilo ngiyambona, but mase uthi angilifunde lonke legama, ama letters masehlala asho ukuthini, ilokho engathi angathi angikaze kubamba noma engathi angikaze ngifunde, akukho ekhanda, noma ngithi ngiyazama ukuba, kodwa akwenzeki, akwenzeki, akwenzeki. My brother, yini oyifisayo? Mhlawumbe ake ngibuze kanje, kule situation yakho, yini ofisa sengathi ingenzeka ukuze ube umuntu ofana nawo wonke umuntu in terms of ukufunda zonke lezi zinto? Well, for me, I would say njengamanje la engikhona ukuthi noma kuthiwa kufika ukuthi okay, ngize ngifika ngiyakwazi ukufunda, I'll be happy, ngiyojabula kakhulu. But at the same time, isikhalo sami esikhulu ukuthi ena bakhona abanye oqinisa abakhona lapha phansi ezikoleni that are going kwisimo esifanayo, kodwa ke abangena abangebanga nayo inhlanhla mina engibe nayo, like mathi abangena abangathi mhlambe yena akahlangananga noJesu, mhlambe uyohlangana nama drugs ukuthi kube iyona i-remedy yakhe, omunye ahlangane nabangani abangekho right, azokwenza izinto zabe. Because one thing I will tell you, abantu abanjengami ke, I will say bahlakaniphile, bakwenza izinto, kwenza izinto zenzeke. I level of intelligence ne level of crime endlela ekhula ngayo, it is because kunabantu ingqondo yabo ekwazi uku-functiona kakhulu nge-side elilodwa. So lowo muntu loyo ke akakwa umuntu o-normal akwazi ukuresa nalowo muntu loyo ngendlela wenza. So ngamanye amazwi, uthola ukuthi ke i-potential yakhe izowasteka e-side ne-wrong. So my biggest cry njengamanje, although of also ngizokuba ngikhuluma nje iqiniso ke, ngithe uma bengithandaza, I found out ukuthi this is something that's supposed to stand as isinkwa sami. My pain supposed to be isinkwa sami at the end of the day. I've come to a point whereby say sengiyibone kanjani ukuthi okay, as much as ngithi okay, mase kwenzeka into ukuthi ngiyakwazi ukufunda, mase kuthiwa ikhona indlela, kodwa engakujabulela kakhulu ukuthi makuthiwa ngiyalithola ithuba ukuthi for me to have o matric certificate, because I believe ukuthi ingqondo yami it deserve it eningi, but lesika matric ngiyasideserve because I've wasted my time, ngahlala esikoleni, I've been through the pain of failing into yazi, and then kusekhona lokho okukhala nje enhliziyweni yami ukuthi only if I could have, ngisho noma kuthiwa ayigcina ukusuka ngizwe ukusebenza ukuthi ngithole umsebenzi, but to say I've done it, ngoba nje ama certificate enginaso sokuba umfundisi, ya, singenza ngibe proud because okay, I feel like uNkulunkulu ungenzela umusa, ngakwazi ukusena ngendlela engisene ngayo, although ngasula ngendlela abanye abantu ukuthi okay, umuntu fanele ahlale edeskini. I was given ama task, I was ngathola ukuthi bengithi uma bengithandaza, there were signs ukuthi uNkulunkulu ukhona, ngathola ngaleyo ndlela, uPastor John angipha ngaleyo ndlela. But now, my biggest cry or my biggest concern ukuthi I believe bakhona abantu that are trained ey'koleni ukuthi okay, how you assess abantu abane-dyslexia, u-deala kanjani nabo, babona kanjani ukuthi okay, umuntu unale nkinga le, and how you're able to access to help them. So now into ithi mina-ke, if however labantu abalapha kuma-position abanemali noma abantu abamhlophe, I'll put it like that, iy'ngane zabo uma benesimo engifana nazo, esifana nesami, ziyakwazi iqhubeke nempilo, ziphile, ziqhubeke nempilo, kube khona indlela, because lezi zinto they are aware ngazo. Mase kuthi-ke indlela emnyama asazi, uma ukhuluma nge-dyslexia, umuntu omnyama uzokubuya uqala nokuzwa ne-term yakhona, i-terminology yakho, uyaqala nokuzwa ukuthi yini le. Ingane yakhe uma ngakwazi ukufunda nje uyisidoma, ufuna ukufunda, ufuna kuphela kanjalo. So amazwi aya-crash at the same time because information ayikho. Eish. So for me, if however they could be The dream that I have, it is to create a platform whereby labantu abangaba usizo nabantu abanesidingo salento, iy'ngane ey'khona lapha ey'koleni. So kuthiwa bekuya ngami, kuthiwa uNkulunkulu bekunika amandla, I would say ukuthi isifiso sami, it is to have an organization that will go around iy'kole, kodwa usemakhaya noma ngabe kephi, kwenzela ukuthi kube khona, okay, in order for umuntu uma uthi unofiso sokwenza u-matric wakhe, ngambona uyafunda but uyastrugglisha le kwinto yokufunda nokubhala, kube khona indlela azoba nawo ngayo, ngoba because I think kade ngihleli khona omunye umfowethu kuthiwa uMalusi, ngihleli naye ngixoxela ukuthi ngasemakhaya kuba ukhona umfana yena, bamdiscover on early stage ukuthi mabe kufanele abhale ubevesana lentuzana alale akhala until they discovered kanje, and then matric wakhe bamenzisa wona oral, bakwazi ukwenza. So ngamamazwi ke, isolution ikhona ukuthi ayitshaliwe kubantu, bonke awabona bonke abantu aba-aware of them, of bona. So now the idea is to create a platform ezokwazi ukuthi ikwazi ukuthi ibe i-access wonke umuntu, noma kuthiwa umuntu noma kuthiwa umuntu wedwa unemali noma kanayo imali, kodwa akwazi uku-access, ikwazi ukumsiza, because kunabantu, I would say ukuthi abanamandla ukuthi bebe nengqondo okwenza imali, kodwa because of ngendlela i-system yethu eyiyona, abakwazi ukufinyelela lapho. So for me, the idea, ngoba ngize ngisho ukuthi, okay, igama le-ministry yami ngiyibiza nge-Movement of Faith, because for me, in order for me ukuthi ngize ngibe la, it took in faith into ukuthi, okay, noma kuthiwa njengamanje angakwazi ukwenza, but ngiyokwazi ukwenza. And then mase ukuthi advice yami, into enginika ey'nganeni esikoleni, engivamise ukusho uma ngithola ithuba lokukhuluma, ukuthi lento okwazi ukuyenza, do it to your best potential, ngoba khona umuntu oyifisa ongakwazi ukuyenza. Whatever that you are able to do, and when you are given a task ukuthi uyenze, ukwazi ukuyenza, do it to your best potential, because kunabantu kunento onayo wena, mhlawumbe ungabona ukubaleka kwayo, kodwa kunabantu abayibonayo ukubaleka kwayo. Very true. Because for me, I will say, by looking iy'ngane ezalo umama Madube, zihlakaniphile zonke ekubona bonke, I'm the one ongenayo lento zani qualification, because omunye wabo waqeda kwi kodwa ngaze uthola umsebenzi, hlele ekhaya, omunye use university, nomunye futhi usanda qeda university. So all of them ngaphandle kwami, ukuthi mina nje kuphela from the early age into abangihloniphela yona ngumfundisi, because I will say when it comes to spiritual matters, igalelo lami, I will say balibonile, I will put it like that. But at the same time kusekhona le cry le ukuthi maybe ngoba usisi wami ey'fundweni zakhe into ayenzile or ukudeala namalento nama-NGOs, ikhona qualification yakhe. So now I think maybe uNkulunkulu, he wanted us to have i-organization ekanje that will help umphakathi, but now ama-issues omndeni ukuthi lesikhathi, ngoba nakho, okay, usibani bani mhlawumbe akafuni ukufunda noma akafundile, kwenzeke kanjalo. But the idea ke, if however there are people that are abayibonayo lento ukuthi ngaba namandla, please, ngiyacela usizo lenu ukuthi for us to be able to make the community whereby umuntu ongakwazi ukufunda, hhayi ngoba nakho engafuni ukufunda, kodwa engazi efuna ukufunda, makube khona indlela azosizakala ngayo. Ngoba for me futhi it was strange ukuthi, okay, ngingakwazi ukufunda but ngibe ne-skill sokukhuluma. So sokukhuluma, because even negrammar, mase kuthiwa ngikhuluma isiNgisi, ngeke uzosho ukuthi lo muntu akakwazi ukufunda noma into kanjani. Ngoba ngikhumbula nje khona umama umpostoli uMkhize, ngikhumbula ukuthi bebevamise ukunginika ithuba ukuthi ngifundise, ngenza ama different session. So one of the days ngihleli naye phansi, ngimtshela i-secret time, ngisathi ngimtshela ukuthi angikwazi ukufunda nokubhala kakhulu, angiwangiphikisa futhi. Ngase ngamkhombisa ukuthi, yes, you remember me ukuthi fundana encwadini ethile, itholakala kephi, but I've you never seen me ukuthi ngiyifunda mina. And then ngesikhathi ediscover, ngimkhombisa zonke lezo zithombe, she cried. She cried and then wazi wathi kumina ke, ngampela uNkulunkulu usebenza emfihlakalweni, because izinto oyifundisa, yes, I will say, yeah, understand. Oh, it just issue nje kuma letters kuphela. Kuma letters ukuthi ngoba, oh yeah, kuma letters, I will say. So ama numbers wona wabamba esikoleni noma nje wona wabamba along the way? I will say there is not much that I learned from school ngaphandle ko behavior, because at school, one thing othisha bazokutshela ukuthi bengivele isiNgisi, bengivele ngi-right ngaso, was ngaphandle yonke into ibibonakala i-perfect ngaphandle kwalento khona lo muntu ababa nokuhlakanipha abazalwa nakho. I would say ukuthi izinto ongadingi ukuthi ngize ngifunde zona, because sibone ngirefer kusisi wami, usisi wami, into esengiyidiscover ngayo njengamanje, when it comes to ama languages, she is very good. Engahlala neChina la kuphela isonto, bobe sebekhuluma ngendlela efanayo. That how brilliant she is. Yeah, kodwa ngiyafisa nje sengathi ngathola uJesu wangempela. Akasizakalanga. Well, ngesikhathi sisahlala ndawonye ke, because I had a ministry now, waphenduka and then kwasho ukuthi ke she has to go away ngenxa yokuthi ke uno usiqala umndeni wakhe, and then from there she went astray, I would say, and I'm praying to God ukuthi lokho wayekubona wakuthatha wakubona ke emsebenzela, she might come back to it. Do you have any dream of becoming maybe something like maybe mhlawumbe ngabe udokotela, ngabe yini yini, noma usuvele nje wathi, "I know, manje sengifuna ukufocus kwi-area ethile nje kuphela"? Well, for me, ngesikhathi ngisakhula, I would say I wanted to be a lawyer, I would put it like that. Ngesikhathi ngathi mangiyiphupha nje, ngiyiphuphe laphana ke, ngiqamba amanga njengabo. Defender, but ngesikhathi ngi-introduce Christianity, I saw ukuthi there is no job that makes sense than representing uNkulunkulu. So as a result, abantu abaningi bashumayezile imessage emvamise ukuthi uNkulunkulu uyanithanda. So ngithe mabe ngithola umntwana ke, umakhe wamqamba ukuthi uyathanda, because there has been message ebengihamba ngishumayela. So now I think the only job enginawo nengifisa ukwenza ngempela, it is to continue telling people ukuthi uNkulunkulu uyabathanda and try to open the eyes of men ukuthi there is no hope and there is no life without Christ. That is my biggest dream. So njengamanje, but as a father of ubaba nonkosikazi onomndeni, I need to find a way to have a sort of income. So my struggle ilapho, ngoba ngizokhuluma nje iqiniso, I've been to emsebenzini, I've worked as a cleaner, but ingqondo yami ke yangenza ngazizwa njengesigqila, knowing ukuthi okay, as I'm working here, lento engiyenza la, it is something that does not add value even upon my family. I'm not saying ukuthi abantu abacleaner add value, but when you know ukuthi there is something okumele ngabe uyayenza and you're not doing it, kukoba kanjalo. As a result, ngizokhuluma nje iqiniso ke ukuthi ena ke mhlambe kabili noma kathathu whereby I will work and then I will decide to, you know what, let me try and pursue this, let me try and pursue this. As I'm here njengamanje, I believe ukuthi I'm here to serve my purpose and also to ask other people ukuthi, please people, let me help, ngicela ningisize ukuthi ngikwazi ukufeza leli phupho enginalo to see, ngoba one of i-motive enginayo ukuthi-ke you are because I am, I am because you are. UNkulunkulu, when he made you, he made you ukuthi ube nobuthakathaka ukuze mina ngizoba ngamandla ebuthakathakeni bakho. Like for example, you find uthola i-purpose yakho kuse early, i-purpose yakho, it was to serve, ngoba wenza une podcast kanje, and then the podcast, it was there ukuthi size mina, at the same time ikwazi ukunika isinkwa wena. So nami I believe if I could be able to find something like that thing, is okay, this thing will also give me isinkwa, but at the same time, when I'm no longer existing, izoba nabantu ababenefitile. So at the moment you don't have any stream of, I mean, stream of income. Income, I would say, of income njengamanje, I would say ngihleli ke, mangabe umfundisi ucele ngibize for interpret ukuthi ngizom-interpretela, that is what I do. Nakhona noma umfundisi akade ngimema ukuthi bazoba ne bathini imvuselelo, and then he wanted me to be the part of it, so ngiphila kanjalo nje kwamanje. Apart from into engaba yi long term goal, mhlambe nje uma ngaba khona into efast nje ongathi, "Cha, this is what I can do ukuze ngingakwazi ukuthi ngiphile," yini ongayenza? Okay, for isikhathi like ngisathi uqala unyaka nje, in order for me to have something, bengikade ngihambe ngidayisa iy'nsipho, I would say bengidayisa iy'nsipho, iy'nsipho zokwasha, insipho yokwasha izitsha, insipho yokuklina ama-tiles. That is what I was doing. Kwase kuba ne-challenge ukuthi-ke there was less ekade ngithola and then i-demand ibika ibinkulu, so njengamanje ngisala uku-stock up again, but at the same time I want to continue nale journey. Kwase kuthi-ke nabazalwane-ke la, ngoba kade ngihamba ngilento ngishumayela ke, abanye babo ke khona, abanye aba awuse bakho ku 10% kumina, so kuyawenza noma Ukuthi uphile. Nomehluko. But at the same time na ngiyafuna ukuthi kube into ezophila, ngingagcini phela ukuthi okay, ngibashumayezile, benza nje, but to see abantu be-benefita out of it and nami benefita, because one of the challenge ekhona enginawo njengamanje ukuthi njengamanje unkosikazi uyena olentuzayo, osebenzayo. Kwesinye isikhathi uya-understanda, but kwesinye isikhathi ngibona as much as I'm understand, but it is hard for her because I'm the one that's supposed to be providing as indoda. So as a result ke kuhlale kukhona i-battle between what I think i-plan kaNkulunkulu ngempilo yami nalokho kumele ngabe kuyenzeka. So njengamanje, the reason being I'm here ukuthi to try and find some ways okungenzeka ngawo ukuthi kusheshe ngenze lento uNkulunkulu engase ungibizela yona, at the same time being able to play a role of being a father, because nginengane yami entombazane, indlela emthanda ngayo ubaba wayo, and then when I come back to ngibuya ngaphethe lutho ke, sometimes kuya kungenza ngizwe ngimncane. Kungenza ngizwe ngimncane ukuthi yonke into enayo ukuthi okay, ithengele umama, ithengele umama, ithengele umama, ithengele umama, ithengele umama. Yeah, so yeah. Mhlawumbe kumuntu ongathi, "Hey, mina I can try out something, ngikwazi ukuthi ngisize leyo ndoda le lapha e-studio," umuntu ongathi mhlawumbe ongekho la eKZN, kuphi kuphi, ongathanda ukuxhumana nawe, izikhona indlela zokuthi angakhona ukuxhuma? And since uthi awukwazi futhi ukufunda, indlela elula yokucommunicate nomuntu, yokucommunicate kanjani, kakhulukazi nabantu abangekho eduzane? Well, kuya kuba i-phone call no WhatsApp kama voice note, yeah, kubantu, kodwa kuloko kuvamise ukusenzela kubantu asiney'namba zabo, sikwazi ukucommunicate kubana. Ngiyakhumbula nje ukuthi okay, inamba yakho ngayithola ngoXaba, yes, ngoba uyena umuntu engike ngathi ukhuluma naye, saxoxa. Ngayithola ke inamba yakho and then I was able ukuthi ngikufonele noma ngikusendele i-voice note. So kuba kanjalo ukuthi itita ngiyafona, ngisenda i-voice note, noma lowo muntu uyangifonela, what the case. So umuntu uma ekubhalelile, wenza njani? Uma ngibhalile-ke, uNkulunkulu ungipha umsizi. Oh, yena okusizayo. Ngoba nje I will tell ukuthi I believe lento le, ama principles eBhayibheli, ukuthi uma unombono ubhale phansi, ngisho uma kuthiwa isikhathi singanani, kodwa uyophumelela. So for her, she has been there for izinto ey'kanjalo. Uma subuke nje, khona ziningi izinto ey'sengqondweni yami engiyikhulumile, wayibhala phansi. And ngizothanda ukusho lokhu nje, ya, uNkulunkulu sengathi angambusisa leya mama leya, ya, uyisibusisa, I would say. She's a blessing. Nanokuthi ke for her, umuntu ngoba I would say uhlakaniphile, although kukhona ama, kodwa uhlakaniphile and then muhle futhi ukuthi a decide ukuthi lo mama ngimfihlelanga ukuthi okay, ufunda nokubhala ngikwazi, but abone ukuthi okay, uzoba nekusasa nami, because I believe ukuthi umuntu azavuma ukukushada usuke enalento ukuthi ene insurance, ukuthi unayo i-security for a future, you'll be able to provide as a man. For her ukuthi she was able to see that kumina kukhona i-challenge kanje, ngoba I will say ukuthi lento le, almost if you want to start a business, fanele kuregister, kube khona into eyibhalwa phansi. For me, lokho engakwazi ukwenza, but for what I there is a future, khona i-future engiyibonayo lapha. Yeah, I will always be grateful ngalokho, so yeah. Yo. Mabrother, sesifika ngasegcineni ngenxa yesikhathi sethu, but ngiyabona ukuthi kuningi engifisa ngathi ngabe siyakuthinta. Benginento engqondweni yami ukuthi umntwana wakho, ngoba I'm sure now ngeke ube happy uma thiwa uba esesimeni leso obekusona. Mhlambe wena iziphi izinto ozenzayo kuyena ekuthenini ukuthi ukwazi ukuthi umvikele ukuthi angabi sesimeni esifana lesakho? Well, ngoba kade ngisho ukuthi uNkulunkulu ungibusile with umuntu wesifazane that, yeah, uyena ayayo lentuzana from the early age, azama ukuthi amfundise ba ukubala nokubhala, izinto kanjalo, and then wenza umsebenzi omuhle ngenqamba amanga. Nanokuthi ke for me, ngiya-understand ukuthi into enza ukuthi ngize ngibe la engikhona ngenxa yokuthi indlela engazalwa ngayo, ukuthi isikhathi sasingaka khona, izinto engafunctiona engenzanga zaphelela, but for her, uNkulunkulu wangibusisa nje ukuthi wanginika ingane healthy. Yeah, I would say ama complication mina engibe nawo angiwabonanga kuyena. At the same time futhi, okay, ukuhlakanipha ke ngiyabona ukuthi okay, uhlakani, understanding yakhe, it is the same as my understanding, I would say, ukuthi uyashesha nje, fast, uyayibambela kulula nokuba hyper ke. And then noma ngiba nalo uvalo lo, uyasho ukuthi asho uma wakho ukuthi hayi, lo nto ingane yami ihlakaniphile nje, i-right. And then my ngoba kuse una 2 years, but indlela mase uma umbona nayo uphila ukuthi una 2 years ngendlela ayiyona nje, uyaphila, yes. Yo, my brother, abafowenu bathini bona ngesimo sakho? Ngiphinde? Abafowenu bathini? Well, I would say ngendlela abangazi ngayo, it is something nabo. I would say into engakholakali because kwabanye it was like ngaphandle kwamaye no owelento ozazi, it was like, hayi, wayekela esikoleni noma kanjani kanjani, because kodwa uma because uyena umuntu egcina kosuku nasesikoleni, ngoba nakhona lokhu ukuthi ize ngithole ukuthi owakwazama into kanje, ngayitshena sengiyitshena yena, and ingqondo yami yasiyabuya back, because one of the things ingqondo yami eyenzile, izinto ey'ngekho right ezenzalile empilweni yami-ke ibinendlela ukuthi iyiqibe, only kuba ama-good memories engiwakhumbulayo. But uma ngabe sihlala phansi, uma engitshena nakuyabutha okwenza ukuthi uma sengiyazi yakhe iy'thombe zakhona ngikhumbule. Yeah, but because for her it was, ngoba ma ngesikhathi ngikhuluma naye, I discovered ukuthi for her bekuyinto abeyisaba ukuthi ingenzeka, because azi ukuthi, and then ngoba khona nami ngeke ngamcasula ukuthi, okay, ma ubuwazi nento kanje, indaba pho ungangenzanga ukuthi ngazi ngifake i-pressure esikoleni ngendlela engifaka ngayo i-pressure. Why ukuthi ungenze ngazi from the beginning ukuthi, okay, as much as you could try invest esikoleni, but you should find some other ways ukuthi ukuphila. But at the same time ngenze ngimblame, because ubani umzali ongathanda ukuthi ingane yami igqoke ijazi, ifundile? But the reality ukuthi akusibo bonke abantu that abazohamba leyo ndlela leyo. So I would say, yeah. And then ma ngiyacanga uma uzoyibuka, mhlawumbe ngaze ayibuke le podcast, but wenza umsebenzi omuhle, I would say. Wenza umsebenzi omuhle from umuntu obekakhubazekile, and then ubaba wakhe emshiyile, ekumele ayikhulisele, wangifaka emgqomeni, ngahlala 5 years ngazi ukuhamba, ehambe engenayo indawo mhlawumbe ehlala, but she took care of me, yeah. How old is she? Njengamanje unabo 56, I would say. Semdala. Yeah, akekho umdala ngale ndlela. Abantu abantu ukuthi umdala. Yeah, uyayibuka lezi zinto zo social media? Well, ngagcina ngimthengelile ifoni, but akusi indlela ngathini, akanaso isikhathi. Into ayaziyo nje WhatsApp, yawo uyayijabulela futhi. Oh, WhatsApp, awazi. Kodwa I think le fanele kube khona indlela ukuthi ayibuke, and then I'm hoping ukuthi even my wife, as I'm speaking, uzokwazi ukuyibuka naye, and then to know phakathi komhlaba wonke nje ukuthi bakwethu, ngicela ningisize to make her understand ukuthi I appreciate her by me finding something ezo add value empilweni yakhe, iphinde add value empilweni yami. Yes. Yo, my brother, yeah, into yakho i-deep kakhulu. But unkosikazi wakho ushade naye esazi isimo sakho? Yes. I made sure, like, from the beginning. Ngoba I would say for her, because eqala ungazi, I was out there preaching, prophesying kulabantu ababengazi njengomprofeti, eqala ungazi kunjalo, because ngase ngumele ngihlale phansi ngimtshele iqiniso. Okay, as much as you can see me teaching, ngifundisa kanjena, ngithanda izinto zenzeka, but this is the reality of who I am, because into yami ezothatha sinoyedwa zami kakhulu ukuthi how come people has been preach, abantu beshumayela kuyena, kodwa it's the first time ukuthi umuntu athi ma beshumayela futhi. Ngenza isibonelo. Yeah, khululeka. Ake ngithi ngizoqala ngokulula nje, okay, ngiyafika ngiyafundisa ngokuthi ngisibonelo ukuthi ngemvumba kaKristu uJesu saphulukiswa. Ngithi uma ngifundisa ngaleyo nto leyo ke, here's somebody that is sick. Ngizothi uma ngiqeda ukufundisa aqhubeke aphume egula. But when ngesathi ngifundisa, it was a different case. Qeda ubethi uma bengifundisa, if however ngiyafundisa uyagula, the healing will come emzimbeni wakho, you will be healed from that. And then ube khona iy'khathi bengivamise ukusebenzisa olesithathu ukuthi ngilento eze prophetic, ngoba ngizokhuluma iqiniso-ke, i-ministry yami was impacted by you, as much as there are many izinto ey'wrong abayishoyo ngaye njengamanje, but it was impacted by uProphet Joshua. So as a result, I did a prayer ukuthi, however, Nkosi, if this person ulentuzana uvela kuwena, let me be able to do lokho akwazi ukwenza without me going even la khona, because I can never be able to go. Uba uProphet Joshua? Yes, and then the first miracle uNkulunkulu wayenza, I remember there was this mother ubeke nasilonda sikashukela, and then I was fasting, ngafasta nje kwaba 14 days ngingaphuzi lutho. And then ngikhumbula ukuthi, okay, ngosuku ka-14 ngase ngiphimisa ukuphuma, uma ngiphimisa ukuphuma igazi, like, yeah. But ngalapho ngathi uma ngivuka lapho kade ngiwile, ngavuka ngathola i-strength. And then this is the first person engamthandazela. Then ngathi uma bengimthandazela, amandla kaNkulunkulu amthinta in such a way ukuthi ngamthanda, ngathi ngimthandazela akwenzanga lutho, akawanga, ngiqamba manginuka akawanga, but deep down in my heart ngaba ne-confident ukuthi, okay, usekaphilile. Okay, ngasuka ngahamba. Kwaphela mangaphusi, kwaphela amasonto 2. Kwisonto lesithathu ngidlula, ngoba indlela yayiya ngasekhaya ibidlula kwakhe. Ngathi mangidlula wangibiza, isilonda kade siwumgodi, wathi mase ngomso sesisika nje, esivalekile. Wathi ngesikhathi ngimthandazela, ubuhlungu ubuzwele kuphela. And then ke there are many testimonies. Mase ngiseqhuba nalo, bukhona nomunye ubaba, usisi wakhe besikhonza naye. Ma besikhonza naye, yena bese esibhedlela, kuthiwa une-cancer, enomgodi ekhwapheni. Noma benomgodi ekhwapheni, wangiletizana usisi wakhe, wanginika, wamnika ama numbers ami, ngamthandazela over the phone esesibhedlela. Odokotela sethi bahlulekile uyena, the only thing that they can do ukuthi bamlokhu bemtreat kanje, but lento will take him home. And then I prayed with, ngase ngithatha ngithandaza naye over the phone. Ngathi ngithandaza naye, wathi yena-ke uzwe ngathi ubuhlungu buyasuka, ubone uma ngabe kade umbatha ingubo lakhe ubuhlungu, uzwe ngathi buyasuka, but the silonda saba khona. Lo muntu engikhuluma naye njengamanje waphuma esibhedlela, useshadele njengamanje, unomndeni, umgcine esebenza ebhusha mangaphosisi. Impilo iyaqhubeka. So uNkulunkulu was able to change impilo yakhe because of i-connection esabanayo, just i-prayer. Baningi ke, kube khona nalona yena. Yeah, this is strange, eh? Lona ke na ke, waye, ngizothini, ngeke ngisho ukuthi wayequlekile, but ngizochaza iscenario, zoma ngichaza iscenario. Okay, ngisanda kufika e14. Mangifika e14 and then uNkulunkulu put it in my heart ukuthi I must find a place to pray. And then, eish, angazi umuntu e14, but I prayed uNkulunkulu, ngayithola indawo ngomunye ubaba lapha e14. Bekukhona indawo, ibandla, ngicabanga full gospel ya, kodwa bese lingasakhonzisi ngoba abantu bekuthiwa bafuna ukukhonza, kuthiwa bafuna ukukhonza. But for me, ngathi manginika indawo, bengithanda zonke insuku ngo6, yagcwala indawo. Kwathatha amasonto awu2 ukuthi igcwale nje, awu3 ukuthi igcwale indawo, abantu bekhonze. And then ama izinto uNkulunkulu abekazenza ngesikhathi se-lockdown nje, izinto uNkulunkulu abekazenza. So kwaba khona lo mzalwane lo ngifuna ukukhuluma ngaye specifically. Yena ngahamba ngekhaya lakhe, ngafika ewile ekhaya lakhe. Mangifika ewile ekhaya lakhe, ubaba kwakhe, ingane zakhe ezu amahle, andile, amahle, uluya, ingane zakhe ezu3. And then lezi ngane zakhe eziwu-3 lezi-ke ziyalentuzana, ziyakhala. So ngathandaza, ngathandaza laphana, ngafika ngabo past 1 uma ngaphosisi, ngaze ngahamba lapha ngabo past 3. So I prayed, I prayed, ngithandaza, uthandaza, ubona lo muntu uyisidindulela, kwenzeka lutho, but I continue praying because in my heart nganginalokho ukuthi kukhona into ezokwenzeka, labantu laba babuka mina as umfundisi. I prayed, I prayed, I prayed. Abuka uthandaza uze ushintshe, uphuza amanzi, uqhubeka nokuthandaza. Eish. Ngithandaza, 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 ngithandaza until I came to a point whereby I had ukuthi okay, njengamanje sengihlulekile manje ukuthandaza. And then I said, "Moya Ingcwele, ngisakwazi, sengihlulekile, but ngiyakwethemba Nkosi." Ngathi mangiqeda usho njalo, and then something within, I will say not something, the Holy Spirit within me, he said ukuthi angihambe ngifike ngimshaye isikhanda kanjelele pha. Ngifike ngamshaya ikhanda nje, ngase ngizomshaya enyaweni. Ngathi mangiqeda ukusho njalo, emva komthandazo omude, wakhwehlela. Ma bekhwehlela, la elentuzeni libalele ilanga, kodwa ma bekhwehlela nakwaphuma ilentuzana, ukubona umuntu mangabe kade hamba noma kade ungene endaweni athi i-fridge, ukuthi uma ubukhuluma khona le smoke esiphumayo. Kwaphuma leyo nto leyo. Uma bekuphuma leyo nto lena ke, she was able to abe namandla. And then wathi uMoya Ingcwele angimenzele lentuzana, ngithatha ushukela namanzi no nosawoti, menzele khona. Ngamnika khona, waphuza, wahlala phansi. And then for me, ngesikhathi kwenzeka leyo nto ke, akungithusanga kakhulu, but into eyangithusa kakhulu mangabe sengichaza ukuthi kade kwenzakalani. Uthi mangabe echaza, uthi as she was elapha phansi, belapha phansi, wayibona like esuka emzimbeni like wena lo, but you'll see yourself coming out of umzimba wakho. Wasuka wahamba. Ngesikhathi ehamba, kuba ngathi kwakhona izithunzi ezimnyama eziwuthu zazimbambe ngapha nangapha, zahamba naye. Mabe sihamba naye, zihamba kwenye indawo. Uthi uma bechaza le ndawo, uthi kwakuyindawo ngathi ubona umgede, kodwa manje yona yakhiwe izihlahla, engathi ibheke ngasolwandle. And then ngesikhathi ehamba lapho, uyahamba uhlangana nabanye abantu ababona ngathi balento zababoshiwe, like baboshwe ngamaketanga. Kukho lapho bekhona abantu abaziyo, khona nabantu angabazi. And then ahamba ke, uhamba, uthi uma behamba, ngesikhathi aze aphenduka abe ngumKristu, wayekade esonto mangaphosisi, kwakuyi, angisakhumbuli, kwayiweseli noma iZC, kodwa kulapho. Ngesikhathi ezaphenduka, kodwa bebegqoke uniform lapho kade khonza khona. Mangaphosisi u-black and white, angazi bayibiza ngani. So uthi mangabe waqala phambana nabafundisi bakhe lapha, emva lokho kwaqhamuka mina ngihamba nabanye abazalwane. Baqhamuka mina, ngifike ngithi mina kuyena, "Ufunani la? Uyaphi?" Angangiphendula. Sathi ngangiphendula, ube ngathi ngithi mina lento engaphakathi kuyena, ngithi wonke umoya ongasile khona ongatshalwa nguNkulunkulu makusiphuke emzimbeni wami. Uthi ngesikhathi ngisho njalo, he wavomita like izinto ezimnyama, like it was ubona umuntu uzovomitha, kodwa manje uvomitha into engathi ithunzi elimnyama futhi. He vomited that and lento yabaleka yophose kolwandle. Sathi ibaleke yophose kolwandle and then ke and then ngase ngiyacommand aphindele emuva. Ngesikhathi njalo ebona kwenzeka lento, for me I'm praying for her la, yena ubona kwenzeka lento le. So and then she came back emzimbeni wakhe kanjalo and then through yena ke, I would say ministry yami yagain momentum ngaye ke. From there. Yes, because ngahamba ngaze ngafika ekhaya lakhe, nasekhaya lakhe I prayed, izinto zakhona, izinto ngabona zenzeka nakhona, ngobunye ubufakazi. And then one engizobuquote, ngizobuthatha nje, there was this person lapha engamfica lapha oshikishini okay, bebakuthiwa ngazi umuntu babo kokuthiwa uthwetshile, into kanjalo. Yes, ngiyayibona. Okay, so ngafika ngathandaza ke. Mangithandaza babuya naye, mabuya naye I prayed for that person. Ubeka behave njengenja. Like a dog, ubeka behave kanjalo. Then I see. I prayed, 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 I prayed inside you uthandaza ngoba kanje la phansi ngekho manzi, but ngesikhathi ngithandaza wawungafuni ukuthi khona umuntu omthele ngamanzi, kwaba manzi endlini ngoba isikorobhe. And then emva lokho waseba right and then I were able to communicate naye, wahamba waya ekhaya lakhe and then he came back ukuthi azotestify. Yeah, kuningi nje inside. Kwathi ngathi mase ngibuya okwesibili lapha eKO Shikishini, abantu bakhona, they came with izinkukhu, wafika nama-present. It was lovely, but all in all it was because they have seen amandla kaNkulunkulu, because I remember khona libandla libabiza ngabo, bathi ibandla lentizana, bathi i-Church of Christ. Yeah, ngiyabona. Those people abavamisile kahle kahle ukuvumela umuntu ukuthi afike azobashumayeza, but for me at that time uNkulunkulu, he gave me the platform ukuthi ngifike kubona lapho oshikishini. Ngafika ngabashumayeza, ngashumayela ngoJesu, nga-introduce umoya oyingcwele, nga-introduce umoya oyingcwele khona, ngafundisa ngawo. Ngaleso sikhathi ngisekhona baze baphinde bangibiza la khona le ndawo ese eNewlands, ngahamba nakhona futhi, nakhona futhi ke I did, ngathandaza nakhona, ngathandaza nakhona. Kwase ukuthi i-ministry yami over the phone, movement of faith, it was going like ibikhula. Ngithandazela abantu over the phone, uNkulunkulu ebasiza. And then emva kwalokho what happened ke, amafoni abelahleka. Amafoni. Abelahleka, angazi angase ngishintshe inamba ngaki, abelahleka nje, abelahleka nje, like alahleka ifoni, ngithenga ifoni ingalast, ilahleke. But because of ngoba nalena nje le esanda kufa ife kade ngithandazela omunye umzalwane, kade khona ekade ikhona, so I was praying for her. Emva lokho ke bekumele ukuthi abe busy nowathi mangabe sebuyela kumina sethi ngiya-answer ifoni, yathula kanjalo. And then from there yagcina yaze yafa completely. So I will say one of into yenza ukuthi, I think, angisho ukuthi kunjalo, but yenza ukuthi amafoni ami alahleke noma agcina engangilast, it is because of i-ministry, I will put it like that. Angisho ukuthi kunjalo because I believe ukuthi i-ministry, umsebenzi kaNkulunkulu, ama-attack kanjalo uNkulunkulu uyakwazi ukuwastop ukuthi noma enzeka kodwa awa-minimize, but that has been my experience. Wow, mfowethu, sihleli naye la umfaka Ngobese. Yes. Mfowethu, due to isikhathi sethu esi limited la kule ndawo, ngizothanda ukuthi just for today sibambe la, but kubantu abathanda ukuxhumana nawe, but before usinikeza ama details wakho, kubantu abathanda ukuxhumana nawe, maybe can you just give us your last words and then bese usinikeze ekutheni ukuthi kubantu abathanda ukuxhumana nawe bakuthola kanjani and indlela elula yokuxhumana nawe, njengoba ukwasho ekuqaleni ukuthi ama-voice notes okanye ama-calls. I think we left to also emphasize that. Okay. Into engayisho bantu benkosi ukuthi impilo ayisiyo lento oyibukayo as a person. Ngingathanda ukusho lokho ke. Omunye umuntu athi for me impilo yami, akekho umuntu onempilo yakhe, impilo yonke kaNkuluNkulu. Yonke into eyenzeka empilweni yomuntu is spiritual than ukuthi ibe physical. Whatever that you'll ever go through, kufanele ukwazi it between kuqala ezweni kamoya mase kuza ezweni lenyama. So if you are not able to take care of your spiritual life, you will be bound for the rest of your life. So ilawo mazwi ogcina engifuna ukuthi mina-ke, and the only solution for wonke umuntu okhona emhlabeni ongilalele, no whether uyakuthanda noma awukuthandi, uJesu is the ultimate solution for everyone. Ngoba uthando lukaNkulunkulu, ngiyacansa incwadi yamaRoma chapter 5 verse 8 mangaphosisi, whereby uNkulunkulu lithi iBhayibheli uNkulunkulu wakhombisa uthando olupheleleyo ngoKristu Jesu. So if you want to know the real love from God, you need to go through uJesu Christ. For me, there was nothing good about my life, and still njengamanje there is nothing good about my life, but Christ is the hope that I have ukuthi I will stand victorious at the end of the day. And wonke umuntu nawe ozizwa uphelelwe ithemba, ngifuna ukukutshela ukuthi-ke there is hope and there is life in Christ. Broken things are useful in the hands of the Messiah. Wow. Yes, ilawo mazwi engithanda ukugcina ngawo mase ngiyantshela uNkulunkulu uyanithanda egameni kaJesu. Yes. Wow, thank you so much, my brother. And your contacts, bakuthola kanjani? Una nama-socials, bakuthola kanjani abantu abathanda ukuxhumana nawe? Yes. Okay. Igama uqiniso uNgobese. Okwamanje ke ngoba ngilana inamba engizonishiya nayo bengibhale phansi econdisela isikhwama sami. Isikhwama, isikhwama ne plus. Yes. Okay. Yes. Oh, noma baba ngisacela khona number le ngakho WhatsApp yona yokuqala enesithombe sengane mangaphosisi iyona impela ngisacela ungibizela. Le sigcina ukucommunicate ngayo. No, kaba umfundisi leyo. Ngisathi ngiqala ukukhuluma nawe nje the first communication or Ah, it will take time but athi mbo mhlawumbe ngiluzana because I receive a message every day. I think search ayivelayo ayile, I think le esigcina ukucommunicate ngayo le. Okay. Okay, mhlawumbe ungayi-check nje fast, yeah. No problem. No Sorry. problem. Ngixolele mfethu, ama messages amasha every day. No problem. Yeah, inamba engitholakala kuyona 064 Yes. 955 Yes. 2689. Wow. Okay. Mhlawumbe awuyisho again. 064 064 955 955 2689. 2689. Yes. Okay. No. Thank you so much. Mfowethu siyabonga kakhulu lapha emakhaya for your time. uNkulunkulu anibusise ke, uNkulunkulu anigcine. Ake sibambe la for today. Ngiyathemba ukuthi khona nikubenefitile la kule episode kanye naye umfowethu besinaye lapha namhlanje. My brother, thank you so much for coming. uNkulunkulu akugcine, uNkulunkulu asibusise wena. Thank you so Can much, I man. pray though? Please, man. Yes. Yeah. Baba, egameni kaKristu Jesu, uNkulunkulu omuhle nongcwele, othembekile nolungile, wena wedwa uqinisile ngezwi lakho, uNkulunkulu onamandla. Namhlanje uNkulunkulu Lord. ophilayo ekuseni, I pray Heavenly Father ukuthi bonke abantu bebe ngabaqambi makube wena wedwa uqinisile, uNkulunkulu wasezulwini. I Yes, pray Lord. Heavenly Father ukuthi ey'mpilweni zabantwana bakho, whatever they go through, they should understand ukuthi kumele mababuyele kuwena, because you are the answer and the solution of every problem ngegama likaKristu Jesu. And I pray that Holy Spirit, you might be manifested ey'nhliziyweni nasey'ngqondweni zethu, uNkulunkulu onamandla. Bonke ababukelayo, abagulayo, abacindezele izimo ey'ngafani, uNkulunkulu onamandla, ngikhuluma inkululeko empilweni zabo nokuthula, ukunqoba nokuphila egameni kaKristu Jesu. I thank you, wonderful Father, in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, my good sir. Thank you. Siyabonga kakhulu bafowethu. Thank you. Oh, hey, ngiyayikhohlwa.